Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu. Hheyi, ngibona lapha ku-Instagram iy'nsiswa ey'dlala noLebohang Mabowo. Siyamvuma umjida, siyamvuma umjida. Simvuma kakhulu umjida bafethu kuthiwa hhayi uyingwenya mfethu, uyingwenya. Leya ngwenya bathi ubani engicabanga ukuthi uDuprez. Hawu uvele wafaka umlilo omalangabi bafethu wathi hawu mbhemu, sivuma wena ethimini mbhemu. Kube u-Eden McCarthy, hhayi naye uyakhala no-Eden McCarthy ukuthi hawu mbhemu, ngaphandle kwakho singaba yini? Uthini uthi 6 my dice. Awu madoda, hhayi kodwa iphethe lo mjida le position bafana ayigeke. Hhayi kube uFravo Silva, uthi the job is not done yet. Thank the cure. Awu madoda, hhayi kodwa lo mjida akahambe esigwadini bafana ngeke. Kube ubani futhi? Kube uThabiso Monyane uthi fela yalo bo abudi. Awu madoda, hhayi kodwa sinomdlali lapha ayifana ngeke. Kube ubani? uPeterson uthi Lebsa. Hawu madoda, hawu madoda. Esenje kube umfundo Vilakazi uthi intwana yami. Hhayi lona ubani-ke lo? Hhayi lo umzansi angimboni wey'nsizwa uthi I'm tired of saying thank you cheese boy, cheese, wow. Hhayi bafana lapha sathola umdlali lapha, cha lapha sathola nje umdlali engicabanga ukuthi ebadlalini esibasayinile kakhulukazi kule sizini. Hhayi lo mshida lona bafethu, hhayi ufike wangena wathi khaxa nje laphana ku-6, ufike wangena wathi khaxa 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 khaxa. Yabona akushodi ngalutho bafowethu, akashodi ngalutho, uphelele umjida. Hheyi yazi lo mbhemu lona ungidlalela nje ibhola elisimpulu, akayigxaki ngebhola, akayigxaki lokhu afuna uku-complicate izinto, wenza nje ibhola libe lula nawe uli-understand ulibuke ukuthi yazi simple. Engicabanga ukuthi lo mjida siyamdinga ku-World Cup, ezodlala noNakhuza laphana noMkwena ngoba bayazana futhi noMkwena, kuyoba yinto enhle kakhulu yabo. Ngicabanga ukuthi lo mjida siyamdinga kakhulu impela lapha ku-World Cup, siyamdinga kakhulu bafethu. Akekho umuntu ongabamba u-6 njengaye yabo. Ngoba lo mjida hhayi u-6 uyawushaya, lo i-box to box futhi uyawushaya impela. Engicabanga ukuthi usenebhadi-ke lokunga-assist nokungakori. Hhayi ibhadi lakhe liselapho kodwa nje for ukuba khona egrawundini, uzofila mbhemu, uzofila ukuthi ingwenya ikhona. Hhayi isuke isikhona bafana, isuke isikhona kakhulu bafana. uLebohang Mabowo, hhayi bafana usuke esekhona. Ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle. Danko.